Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina-ke nje ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma kuwukuthi-ke usamusha-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke noma-ke kuwukuthi-ke uyaqala ungena kulo-ke wenze nje okulungile-ke laphana, ungixhase-ke ungaphumi ungacindezelanga-ke ibhathini u-subscribe nje kubiza imali kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke elingekwenza ukwazi ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye iy'ndaba-ke ezintsha ishisa bhe ngizobe nazo ngizokufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje-ke ukuze ngingakuphuthi izindawo njengamanje ukuthi-ke ungabe-ke ucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje. Udaba kulese lona-ke namhlanje laphana-ke ey'ngenayo-ke zithi-ke isihluku kubulawa owesifazane eqeda kuthweswa iziqu zemfundo. ULydia Mokobane oneminyaka engu-27 kuthiwa ubesanda kwehlelwa yinhlanhla ngesikhathi ethweswa iziqu zakhe zemfundo last month ku-Ephreli, waphinde wathola umsebenzi kungaphelanga izinsuku ezingaki e-graduate-a. Ubese exabana nesoka lakhe engakaholi ngisho kayi-one, lamgwaza kaningi washona. Umndeni ukhala ezimathonsi lo mlisa ugcine eboshiwe. Lesi sigameko senzeke eModimolle. Ubesanda graduate-a sethole ngisho nomsebenzi lo okade ewufundela-ke laphana-ke esanda nje ukuthola nje eqeda ku-graduate-a-ke engakaholi ngisho iholo lokuqala-ke waxabana nesoka lakhe. Isoka lakhe lenzenjani? Lathatha ummese lamgwaza washona kanjalo akakwazanga ukuthi-ke aphile. Abantu abaningi bashiye imibono yabo-ke laphana-ke bethi isoka nalo kumele libulawe, abanye bathi aliboshwe. Mina ngicela ukulapha ukuzwa owakho umbono ukuthi-ke uthini ungene kuma-comment section ushiye-ke lapha ukuthi wena ucabanga kanjani, ikuphi okumele kwenziwe-ke laphana-ke yiziphi iy'nyathelo ekumele y'thathwe zithathelwe isoka. Mina ngicela laphana ungene kuma-comment section ubhale-ke bese wenza okulungile ungaphumi ulicindezelile-ke ibhathini u-subscribe nje akubiza imali kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzokwazi ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezinje ngizokufakela zona-ke kulona ikhasi-ke leli kusukela-ke manje.